Phela ngithi nje fanele ngikwanelise ngayo yonke indlela ofuna ukuthi wanele ngayo. Naso sandleni ukuphamisa isandla uyanganelisa. Usuke uketshile, mawugeja. Ngikejaphi. Kodwa ngiyazama, ngiyazama Ayikho nje into oyizamayo. Ayikho into oyizamayo, into oyichazayo. Bafo ngizela ukuzobuka wena-ke kushuthi mina manje. no mfethu mhlawumbe into erong-ke enye-ke manje ukuthi uyamshaya kurong-ke ukubeka umuntu wesifazane ngimsikaza lona bese umsikazelani bavele abantu abakhuluma kakhulu bajwayele ukwenza kanje. Oh uyangisikaza. umsikazelani Uyangisikaza manje. Kufanele umbone umama uthi usahlonipha. Akukhulume leqiniso uye kuyikhava manje. yazi mfethu lo muntu Umsikaza kanjani mokushaya ngempela umsikaza kanjani? Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, good morning, good day, good afternoon and also good evening depending ekutheni le episode namhlanje uyibuka kephi ngasikhathi sini. Igama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN. Usuyazi ke manje ukuthi each and every time sivela ku screen sakho sokhuluma indaba eziningi ehlukahlukene ezithinta umjolo. Mhlambe nawe unenkinga ethinta umjolo, imele njengamanje ethi umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Asingabe sisapholisa amaseka, sihambe siyobabona ukuthi indaba zabo sukela namhlanje sihamba kanjani nanokuthi silungisa kuphi sibangene. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami uAmahlwa kaNcumalo. Ngibhalele kule show ngoba bengithanda ukuthi bengisize nalomuntu engihlekisana naye. Sesiphinde sabuya mbukelo wahlelo silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show. Yalazi ke igama lohlelo lakho silungisa umjolo, mina ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Before nje siqale ukuthi sikubonise ukuthi namhlanje siphethe bani nanokuthi ishow yethu ihamba kanjani. Let me remind you ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo. Download ke app yakho ya EasyBet ube nayo lapha efonini yakho. Then mase uyakwazi ukuthi ke uregister ubethe ngendlela okuyiyona yona. Eceleni kwami sinofethu esinayo njengamanje sizokhuluma naye ke indaba ezithinta yena nomjolo wakhe ngoba ubiziwe. Thina sibiziwe bo ukuthi kasizokhuluma nazi indaba zomjolo. Mtaka baba. Yebo chief. Uyaphila mfowethu? Hayi wohle mfowethu. Hayi mfethu ngiyaphila. Mina mfethu ngingudlala Matifana. Iqhawe nginalo namhlanje mfethu bani? Hayi mfowethu awukhuluma nawe uKabisa lo. uKabisa. Ngosipho Mbosika. Msayiphozi. Ya mfowethu. Uyaphila kodwa mfowethu kaKabisa. Hayi ngabe usozivile ngapha. Mfowethu kuyintokozo ukuthi sibe nawe la ohlelweni namhlanje. Nanokuthi nje uhloniphe mengabe sithi mfowethu uyadingeka. Ungachithi isikhathi sakho uzokhuluma nathi, siyabonga kakhulu ngalokho. Okay. Mfethu kunentokazi la enhle. Oh hayi ayinqonye intombi yomuntu. Kodwa kunentokazi la uAmahle. Wathi ahlale nawe phansi mfethu sikulethe la ohlelweni because kunezinto afuna ukuthi niyikhulume nina nobabili. Uyamazi lo Amahle okudinga le ekhaya noma mhlambe uyayibuza ukuthi ubani manje lo siyongiveza kuma camera. Hayi lona igama elinjalo nginalo bafa empilweni yami. Umngami phela lo. Umngaka. Ya. Ha. Niyathandana. Ayisandana kakhulu mfethu. Singakanani mhlawumbe isikhathi ukuthi usakhumbula nje isikhathi senibe ndawonye? Hayi nabothu iminyaka ebalekayo ila ko 3 nje. Iminyaka impela serious. Imbalesi iminyaka eserious. Hayi serious. Kule minyaka eserious ni ndawonye unjani mhlawumbe ungamchaza kanjani umuntu wakho? Hey. Umuntu wesifazane nje phela njengabo bonke abanye abafazi. Sibambisene nje empilweni ngendlela ekubanjiswana ngayo. Ya. Uyalalela, uyahlonipha, zikhiphani? Ya, uyahlonipha, uyalalela. Kodwa isikhathini esiningi ngisebenzisa ukuthi ngiqinise nomthetho ukuze konke kuhambe kanjalo. Oh, so ukuqinisa umthetho ikona mhlawumbe ubone ngathi usiyakulekelela ukuthi i-relationship yenu ibe lento eyiyona njengamanje. Yeah. Okay. Yeah. So tell me something. Mengabe niba nezinkinga ke mhlawumbe wena nopartner wakho nixazulula kanjani? Yakwazi ukulungisa izinkinga nini nobabili noma each and every time nibiza abanye abantu sibangene endabeni zenu? Hayi lo nto mfowethu ngicabanga ukuthi nasemzini wakho iyenzeka. Ukuthi izinto nilungise nobabili nomuntu wakho. Yabo. Uyaqala nje ukungidelela ngale ndlela ekwenzeka ngayo uma ngabe ngizele lokho la. Ukuthi khona into afuna ukuyilungisa so sengayibuka njengawo uthi uyangidelela nje.
okunye kokungahloniphi okwenziwa abantu besifazane. Yeah. Yeah. So wena as umfoka Gabisa kungenzeka ukuthi njengoba sesinawe la siyaphinde sakutshela futhi ukuthi udingwa ubani. Mhlawumbe i-idea usunayo ukuthi udingelani noma usayibuza ukuthi hayibo le ntombazane ingenzani iyangila. Angisadidekile mfowethu. Ngisadidekile. Kodwa ngicabanga ukuthi phela nami ngozwa ngawe njengomuntu obiziwe. Okay. Uready ukuthi umbone umama uze ukuthi ufuna ukuthini kwenye. Yena naye umuntu okhona. Hayi ukhona mfethu uzoqhamuka nje maduze as long as nje uthi uready ukumbona definitely uzofika la uhlale naye phansi nikhulume then mase yakutshela ukuthi yini inkinga yakhe. Hayi akavele. Avele. Ngi-ready ya. Hayi-ke uyezwa mbukeli uready umfoka Gabisa I am ready and I am certain kwayena amahle uready ukuthi afike la asitshele inkinga mase siyayilungisa noma ngabe yiphi inkinga ababhekene nayo bona bebo babili. Hlala la ukhona ungayindawo mina nethimba lami siyahamba siyolanda amahle simbeke la mefika uyalazi kudaba siyawulungisa umjolo. Dadewethu. Yebo. Uyaphila mama? Ngiyaphila njani? Hayi no siyaphila. Usicelile lapho ukuthi sikulandele nango umfoka Gabisa ufuna ukuthi ukhulume naye ngeyinkinga nje mhlawumbe ezikhona phakathi kwenu nobabili. But before usho nje ukuthi umbizeleni uma ngakubuza ubafo mongamchaza mhlawumbe ipersonality yakhe ungamchaza njengomuntu onjani. Hayi yena ekubeni umuntu right ukuthi nje akathanda ukuthi umunye umuntu amyele ngaphambili. Amyele ngaphambili. Yebo, uthanda ukuthi kugcine yena kuqala. Yonke into njalo magcina. Nje kodwa ke besides that right umuntu right uyabathanda abantu bakhe umndeni usupporting. Uthi nje hayi yalawulana. Uyalawulana. So namhlanje uze la kwisho ngoba ufuna ukuthi umtshele lo mhlawumbe umunye umuntu angabuza ukuthi wakwazama nokukhuluma naye before wa reacta kanjani mhlawumbe kuleso simo leso. Yebo sengazama ukukhuluma naye before kodwa kwaba into nje angayithathi njengokuthi ngoba phela sekhulumile umuntu wakhe. Ukhulunywa nami. Awu. Usakhuluma namba. Usakhuluma namba. Sinikeza isikhathi mfethu. Yabo la asisele ukuzolwa sizolungisa nje. So sifuna nje nilungise nje clean. Angithi wena uyafuna ukulungisa izinto nomuntu wakhe angani. Ya kodwa phela ukuthi ngazi ukuthi kulungisa into yonakela ngi-understand. Abona nje manje uyangenelela kodwa ubhuti uyasho ukuthi sisakhuluma. Kwayilokho nje. Uyathanda ukwazi izinto ezirong kwi-relationship yenu so that uzokwazi ukuthi uyikhuphule ifike kwelinye izinga. Hayi akwengehlise kancane. Mama. Bengisho ukuthi sengazama ukukhuluma naye and ave kuhlaza ke nje bombona nje. Kule relationship bengikahle kahle ngikhuluma naye bengifuna ukumazisa nje izinto engayithandi nezinto engiyithandayo. Yena nje ukathanda ukuthi mawukulungele yena ubona ungathi sonke is happy. Yeah. And izinto ayishoyo sometimes azikho right. Lezinto azenzayo. Ngisho ukuthi uyafuna ke ukumazisa kokunye okuright mhlawumbe yabo sibe mnandi sihlekisane kanjalo kodwa uede lokho okuncane hayi no brothers. Ngifuna izinto uyibeke ngembaba nje mama mhlawumbe mawukuthi khona izinto othakazenzi noma izinto angafuni ukuzenza izinto ezikanjani. Mengithi izinto akazenzi lokho okusho okwenziwayo nje kamereni yena uright hayi anginankinga naye kodwa nje lokho phela njengokuthi hawu mengithi babakhe cola phela ungikhothe nami hayibo kusho nje impela ukusha nomuzi yo hayi lokho uyanqaba uthi lento ayisho ungayizwa ukuthi umbhedo nje kwayona vele lento lapho sefuna ukuyiqala kanjani efuna kulungisa i-relationship phela kwasekamereni yona into engalungisi uthanda ukuthi kumele mina ngimkhothe. Cha umkhosi ungene nje kodwa kuyona into ayizelela kuningi akuzelela umkhosi wangena nawo phakathi wena ukhothi ngani ukuthi ngithule ngiyamlalela ukuthi uza nokubheda kahle kahle ngoba bengisamangela ukuthi usungaze ubizela abantu. Okay ngizela into e-right emnandi ku right nalokho kuzosiza thina sowuthuka ukudlelane bethu lokho esinako kuzokukhulisa hayi phela sesigcina sesenza kodwa nje kumele sifake nokunye phela yabo
nakhona nje Okunye futhi phela engicabanga ukuthi bawuqala ukufaka lento yokuthi uzehlise ube nendlela yokungitshela. ngeke ngikwazi phela ukuzehlisa mina ungafuni nokungilalela. Ngeke ngizehlise mina ungafuni ungilalela Uzomlalela wena. ngobhodisi nje nami ekwenzela izinto. Awu, Noma ezokhuluma okwanamhlanje ilokho okwenza ukuthi kube nevavavume ekamereni kanti wena yini wawungafuni ukufundiswa. Wawungafuni ukuboniswa. Uyithathe yona. Wena uyithathe. Ngithathephi? Emafonini na ungakubona emafonini kukhona. Wena uhlezi ugeza ugqoka ingubo zakho lala ngazo. Usufi. Ngiyaxolisa nje ukungena phakasikweni but yabo umama ungibhalele i-email. Mengibhalele i-email mfethu wayizibala izinto angekho happy ngazo ngawe kwi-relationship yenu. And njengoba ekhuluma kuyimanje usuyivezile ukuthi lento ayishilo kungenzeka ukuthi iqiniso but you can prove me wrong if i-episode iqhubeka. Yabo okokuqala nje mfethu uthe umama i-relationship uyenza kube yakho akusiyona yena. Awumlaleli awumhloniphi. Okwesibili uyasho futhi ukuthi isikhathi nje sokuthi uhlale naye ukhulume naye ezintombi yakho because kumina uthe intombi ngiyezwa wena ukuthi umfazi kodwa ke phela kulungile phela nina senaba nabafazi. Umfazi ngabe uyifakile i-ring be serious ngabe ikhona i-ring la. Yintombi nje ngihleli isikhathi eside nje akho ring kodwa lokho hambe etshela abantu ukuthi umfazi. Yayibo yonke lo Delela wonke. Wathi futhi methi uzama izinto ezintsha ekamereni. Still awufuni uku-adapta to izinto ezintsha. Isitele esodwa nje wena wazi ukuthi melala abheke phezulu wena ugibela ngehla usho ngena. Awukwazi nje ukuthi akuphendule iselesele ngelinye ilanga ukuthi awuthi umfuna embedeni akukhombe phansi zonke lezo zinto. Phela indoda mhlambe mase ngikhonjo yena yini engangilindi kube yimini engifika no. Washo bantu awubi indoda mengikhomba mina. Ubani wathi umuntu wesifazane lokhomba umuntu wesilisa akabi indoda. Kwaye manje lokukhuluma kwakho lokukwenza. Ingoba ukhanda mqhushu. Tshengisa wona. Iqinile lakhe ikhanda. Uphatha lento engeke ukwazi Awuphathwa kanjalo bathi uyaphathwa kanjalo awuphathwa nje kanjani ngikutshela into easy simple. Memeza wena angithi awufuna ukuthi ungilalele mina ngisuke ngizomela lo doti njalo mekufanele yena alungisise. Nawe kumele uzehlise. Okay, ngicela ukwenza i-disclaimer bafethu. Ngikephi bafethu? Ngila. Okay. Mbukelo ohlelo mawukuthi uyabuka njengamanje isound yethu mhlawumbe yizwe affecteka siseduze nolwandle la kudlula nezitimela so ukuphazamiseka kancane ngenxa yomsindo khona. Sizoqhubeka nje mfethu ngicela unginikeze isikhashana kancane. Unginikeze isikhashana nje silinde idlule leshandisi. Mase siyaqhubeka. Nomsindo nayo kodwa. Fana nayo. Ifana naye. Nomsindo ifana nayo. Kodwa mfethu ufuna ukukhuluma nawe nje. Ufuna understand kahle kahle. Wazi futhi ukuthi i-relationship eyena kusiyona yakho. Kunaye kunezinto angazithandi, naye kunezinto ayifunayo. Ngithanda impela. Fanisa nesitimela. Ngibiza nangomkami umfazi yonke into serious. Umuntu umbiza umkakho mase umfayirindi webhuti. Angithi ke manje uthi ngakhe ngidelela ngokuthi afele. Sumkhokhelile nakubo. Awuvela uthi mfazi nje. Bantu uqhumetshelini. Qhubekelani kanti ahlale nami mina mawuthi akasangiboni njengendoda. Unethemba mfethu. Unethemba lokuthi mhlawumbe khona into ozoyenza. But uyabona ukuthi isikhathi siyahamba ayikho into oyenzayo. Usamncane. Ayikho into oyenzayo. Ayikho into ayijahile. Yena kusafanele aqala afunde kona nje ukuzehlisa lokho. Angazi ukuthi ngiyindoda. Hayi indaba ukuthi uzovela emtshela oyena nje bese nje zonke into izophela ke manje sesinqumo sesiphethiwe. Amaphuzu asebekwe umama kona wonke mhlambe ngoba siyalungisa la asiqale ngokuthi kuzona zonke lezi zinto ayisho umama wena ubona kwamaphutha wonke noma kungamanga lento ayisho into angayazi wena umphethe umama awumlawuli uyavuma ni explore on isikhathi to ekamerweni nakho konke akushilo. Hayi mina nje mfowethu awuyaphamba ngempela ke mina ngoba ngizoba nombuzo nje ukuthi usuke ehayizelani. Sengijabulisa wena. Angithi uzojabula kanjani? Angithi uyabona ke nje mina umkami ngimaze njalo ukuthi kufanele ejabulise. Ima wena bafo kuzona zonke lezi zinto umama ayibalile
wena unaka nje leyasekameleni naye ekuhlulayo ngoba uyenzi nakahle. Ngale kokunaka ukhuluma kahle phela methu usuke ejabulisa mina. Usuke ehlulwa yini ukumjabulisa nayo yonke indawo akhulume kahle nje azehlise. Yini ile nto yakhe nawe kumele uzehlise kuqala lento yakho ukuthi uvele ugwavume nje Angithi wayizwa le nonsense ayishoyo ke. umuntu mekhuluma uhlezi uthi wena indoda kushola kunyawo mama ngikhuluma. kumele sibonisane yaboniswana kudlelwana kuvele kukhulunywe nje nalento yakho ukuthi nje uzobuya ungiphinde wazi ukuthi ungiphindani Phela ngithi nje fanele ngikwanelise ngayo yonke indlela ofuna ukuthi wanele ngayo. naso sandleni nokuphamisa isandla uyanganelisa Usuke ukejile mawugeja. ikejaphi kwakwageja usho umuntu wesifazane Ngiyazama ukuthi ayikho nje into oyizamayo ayikho into oyizamayo into oyichazayo Bafo ngizela ukuzobuka wena ke futhi mina manje. no mfethu mhlawumbe into errong ke enye ke manje ukuthi uyamshaya. Ku-wrong ukubeka umuntu wesifazane isandla. Ngimsikaza lona bese Umsikazelani. bavele abantu abakhuluma kakhulu bajwayele ukwenza kanje. oh uyangisikaza Umsikazelani. uyangisikaza manje Kufanele ubumbone umama uthi awukhulume leqiniso uye kuyikhava manje Yazi mfethu lo muntu usikaza kanjani mokushaya ngempela ungisikaza kanjani uma uvikele endukweni uzoshaya. hayi hawu ema bafo wena Usazele lokho lana undaba uthi uzongibukanisa nabantu angikubukanisi nabantu usuke wenze angikubukanisi nabantu ngiyakutshela ngizilethela kubhuti khona ezokulungisa wena ufuna ukulungiseka nasengihlulekile ngilungiswa pha ulungisa amaphutha mfethu ukuthi i-relationship yena iqhubeke ihambe phambili nokulungisa izinto umama akhala ngazo yabo kuyimanje umama ubala izinto eziningi ezingekho right kwi-relationship but wena ume ngokuthi uyambelesela ilona phuzo olibhekile lelo ukuthi uyambelesela wena isikhathi sombhele yabo ukuthi yena umbelesela uhebhini iromance kanjani izinto enixoxayo ni rights engazo awunandaba nalokho because awumnike isikhathi sakho yabo uma ngakubuza kulungile nihlala ndawonye le ngxoxo kanti engapheli uma ngakubuza nje uhappy nomama ngawe uthe mhlambe na 3 years nindawonye uhappy yini ngendlela obuka ngayo wena mina ngimaze happy uyangincaka nje manje yini ongayikhomba ukuthi umama uhappy ngo1 no2 no3 yini ongayisho hayi njengoba emuhle kanjena umbona nje shiya nje liconsana muhle naturally yini wena njengendoda yakhe uthi umama uhappy ngoba kukanje because naye ngithi uyasho ukuthi akekho happy ngoba ku1 no2 no3 no4 mangikhipha imali ukuthi fanele kudliwe lokho angimenza ukuthi abe happy okay manje mazongenza ngibe happy ukudla kuzongenza kube happy ngoba uthi mokhipha imali mele udliwe kuzongenza kube happy lokho uthi ngidle nje ufuna ukudaka utshwala futhi ngidle ufuna ukwenzani ufuna ukudaka utshwala hayi wena ngempela yazi ufuna uwenza ngazi utshwala mfethu ukuthathelaphi man yena ukuthi ubuyenze ngazi ukuthi nje naye engakusedaka utshwala wayibona nje ngibona kanje ngawe mina angifanisi nje nawe dakwa nje mina ngihambi lalama yazi mfethu le ngane uzoyiluza mfethu kanti iyakuthanda izela ngoba ifuna ukubuilda akayindawo ukuthi nje kuphela ngiyambona ngitsagcolele lidlozi elibhedayo umuntu wesifazane vele isikhathi siningi bese ngasavakashi kuba nengqondo kanje kufanele abuye athusha umoya lale ku ngangikhombi vele ngizohamba ngihamba ulala ekhaya ngiphinde futhi ngibuye ngokushiya wedwa ngizohamba ulala ekhaya ngizokushiya wedwa ngibona uzoshaya iphi punching bag yakho ngizohamba ngiyolala ekhaya mfethu yazi njengamanje sikhuluma kunabantu abayibukayo le episode kunabazali balengane abayibukayo yonke lento ayishoyo nje bafuna uqamba amanga yena kahle yena ushawa ke ngoba indlela lemphethe ikona lokuthi ngimphethe kahle wazi ukuthi yena uNdlonkulu khona yena yedwa ubani othi imali yajabulisa wena usho ukuthi mawukhipha imali yokudla nje imele kugiyo imali yokudla nje kuphela hayibo bhuti ziningi izidingo engiyidingayo mina yabo amsure ukuze kufinyelele la ilento yakhe ukukhuluma kakhulu angikhulumi kakhulu ukuhlaza angikho kuhlaza musu uthi kuhlaza umuntu okuhlaza la uwena hayi mina angikho kuhlaza uwena okuhlaza la wena uyakhohlwa ukuthi mase sibuyele endlini mina nawe ngeke uze kuphele la uzobe usungigibele ekhanda ufuna ungishaya futhi uthi bengilethelana kufanele ulungiseke wena uyibona yakho umqondo ukuthi ngizogcina mina nawe because akuhlaleki nawe phasi okay dadewethu wakwahlala naye ubafo phasi uthi uxoxa naye uzohlala kanjani naye njobe nje buka nje manje akuhlaleki nawe phasi uzohlala kanjani naye ngikhomba ngemini uzothini kumele uyivikele phela akuyena phela umuntu orathi usho ukuthi kusasa sothi siyakhuluma ngifuna ukukhuluma naye athathe noma ibhodlela ngishaye ngalo
akuyena umuntu o-right lo. Qala kanje Uqala ukuba vele. ingozi kumina nje ngalezi zinto nje ezincane nje Uwena oqala engiyibukayo. uba ingozi kumina. Uqala kanje okwakho vele. Nabantu besilisa njani i-right? Angifuni ukuthi bonke Bafo- futhi. Ngicela Ngoba khona ukuthi aba-right la mhlawumbe- ngaphandle. Hayi kabi Nkabi yami. Sure. Njengenkulu inhlonipho. Awona ngiboleke ithuba nje elincane nje kwengithi ukhuluma naye kancane. Nango mfethu ukhuluma uyazi Ukuthi nanokuthi ufuna ngiyabona ukuthi- ukumshaya. Ngiyamazi. Hayi. Uzoshaba. Mhlawumbe masibaningi kanje Awu. khona Shwele ukisho phambi kwabangani bakho. Uzoshaba. Kwabangani bakho la. Angeke-ke sikuboleke kunaloko singakuphuca yena. Simthathe makuwukuthi bekuyiyona plan nje. leyo akuyona shuthi. iplan leyo kodwa ngeke phela sithi ingane ayiqhubeke nothando esibonayo ukuthi alukho right for yona. Right. Nawe futhi ungafuni ukuzehlisa usho ukuthi mama cha ngiyabona ukuthi u1 no2 no3 noma abangani bami mhlawumbe benza kanje nami bengiyitshela ukuthi sihamba ngoline owodwa Yeah. kanti kuyabheda kulungile kusukela manje mhlawumbe ngizowulungisa u1 no2 no3 manje ingane ithi iyaveza izinto engekho happy ngazo awuyivumeli awuyiphikisi kunaloko kumele ngokuthi uzoyimela nje ngenduku uzoyihlaba futhi mawukuthi iyahlabeka umsebenzi Hayi, wakho mfowethu, vele. hayi. Phela nami ngisuke ngenza owendoda nje naye. Uba wathi indoda iyashaya indoda kumele ishaye umfazi Hayi lona nje amanga. indoda ngasenza kumele ime lona. phezulu Khona leli lungelo elibhedayo alifunayo elingeke likwazi ukwenzeka kogabi. Thina umfazi akasiphathi. Liyenzeka mangasuze ehlise. Ngizama ukuthi ngiyenzeka. ngimakhe ngimenze umuntu Nalo wathi nje ahlonipheke. abafazi bayashaya Yena kumele lo ayijike le ufuna nto ukungigibela amadoda ekhaya. ayashawa. Khona sizomqondisa nani. mfethu Uzwa nje lo dodi. okay angikubuza nje uyayithanda lengane Ngiyamthanda. pho manje yindaba ungafuni ukuyilalela mayikhuluma Ngilwisana nokuthi ufuna ukuthi ngizwe. kanjani mfethu okay yize Uba mhlambe owafika waqala watshela omunye ukuthi uyamthanda wambiza wamncenga wamcenga Akusho mcenga lutho iminyaka lokho. Yo, iminyaka. akusho lutho lokho. Oh. Lokho So ufuna ngiyakuthanda. ukuyiphatha manje lenkulu. Awu, so wena ngoba kuwena owamshela wavuma yena sekumele manje athobele yonke imithetho yakho ngisho angahambisani naye Hayi ngoba kunjalo. Kodwa phela wesangiganile. angihloniphe njengendoda. Angishadile. akakuhloniphi njengamanje Yeah. awumhloniphi mama Ngiyamhlonipha. Ayikho inhlonipho Akubona engamniki umhlonipha yona. uma Uthi namhlanje ngikhathele sekufike ekugcineni la sokumele ngibhodle khona yonke into. Ngoba phela ngithi wena ulaleli. Awufuni uhlala phansi awufuni Hlaza. ngono-ke mhlawumbe bazongisiza bona bekuqondisele wena uzongizwa kahle. Amanye amazwi ukuthi bazolwa nami. Bazile ukuzolwa nawe. Asile Kepha ukuzolwa. sokukhona asile thina yini Akukho wena umuntu mfethu ufuna nje ukulwa thina silwi thina mina mhlawumbe ukuthi uyalwa mhlawumbe ungalwa nabo abafethu mina ngeke ngikwenze lutho mina yabo angilwi mina nabantu ngilwa nosathane Bafowethu namhlanje engathi usuku luzohamba ngenye indlela. Hayi bafo wena ngokwakho wena uzwelana naye lo doda ushona. ngizwelana nani no2 ukuthi nifuna ukuqeda into yenu eseniqala isikhathi esingaka manje wena Biza sofuna nangodoti. ukuthi uyiqede ngoba na izwa mfethu umuntu omthandayo umbiza ngodoti Hayi udodi lento ayenzayo. Hayi yena. Ukube lona udodi ngabe yakhe. yazi mfethu lengane izohamba And ngizomshiya kabona. Hayi ngihamba Lapho kakhulu. ngenze ukuthi amaplan akhe lawo engingaboni ukuthi azoshesha alunge. uyayibona lengane ukuthi impofu mfethu uyangibona nami ngimpofu Iyona lento emphaphisayo. izokushiya lengane Mase ekhala uzoba mnyama. Ngoba shuthi yini mfethu uloku ukufaka ukukhala Yebo. Mfethu yabona lento ayenzayo nje Bonke kahle iqiniso kahle. into Yazi engiyikhulumayo. bengiseza Ukuthi kahle wena- ngomoya ngithi khona into elungayo ngikubona nje Nkabi yami nawe uthembekile. awufundi Kanti isilungisi ngizodlala umfazi awufundi uzongidalela phambi isilungisi kwabantu. Ngiyakudakela. Ngibizela abantu, ngibizela abantu abazongigada, ngibizela abantu abangisho ukuthi hawu umhlaba wonke kusho ukuthi ubuka mina manje. Vele uyakubuka kumele ukubuthi unhloboni yapenda. Mfethu. Awulaleli. uyimisele mfethu Yacapha la. ngokulungisa i-relationship yakho Mina bafo ngiyimisele ngokuthi relationship yami ibe ngendlela eright. Engiyifisayo futhi ukuthi ibe ngendlela eyiyona. Naye ajabule, angilalele futhi izinto engiyishoyo, sure yabo. Kodwa mezocabanga ukuthi yena ngizothi ngizama ukuthi ngakhe naye umuzi. Yena ngingakonakala umuzi usuphenduko wenkwari. already uyakulalela ngani okay phikisa-ke kulezi zinto ayishoyo mhlawumbe kulama point awashoyo ukhala ngokuthi wena ufuna kulalele wena njalo yena noma yini athi uyayisho awukwazi ukuthi umlekelele kuyona noma umuzi ukuthi ufuna ukuthini Hayi phela amedelela bafana. ekamereni mefika nezinto ezintsha wena ufuna nje ukuthi wazi ukuthi indoda igibela phezulu kuphelele lapho and nakhona awuna romance uvela umgibele nje yabo Manje na akupheli ke lapho ziningi nje mfethu izinto
angekho happy ngazo. So uthi nizama ukuthi nilungise but wena kubuye ngazuthi you are not willing to help hayi umama. bafo mina into engingayisho ukuthi angijwayela phela. So wena ayikho into Yabona wena ukutshela abantu ngendaba yaseCameroon lami nawe. Oh yenye ezinye izinto lezo Ngoba phela siphomela ufunde sometimes khona izinto ezintsha ezimnandi ezenza ukuthi awuthuli. kube mnandi lapha ngeke ngithule ngiyakhuluma nje nami. Angithi uyayibona ke ukuthi ezinye zezinto lezi ukuthi ezenza ukuthi umoya unyuke. Uzama ukuthi umbonise kahle yena afuna ukuthi naye abe nentshela. Siyakhuluma manje ubhizi wenza lento yenza lapha endlini. Ingoba yonke lento oyikhulumayo ubhede umbhudunu nje wodwa ehlangana. Yimeleke mina le. Yimele mina. Hayi bafethu. Umludodi nje. Okay dadewethu angizwe ngawe ke mhlambe ke uma ukuthi uyafika ubafu yabo siyazama siyamncenga akafuni ukuthi ayiyeke lento ayenza endlini uyayenza nala wena ke as uAmali umfowethu kule situation wenze njani ngayo? Hayi yena angazi makuthi uyaqhubeka nakho futhi ngiyangibona ukuthi uzoshintsha. Nomnika nje isikhashana. Makuthi akashintsha mina ngiyahamba shela. Iyodwa mfethu into eyicelayo kuwena ingane. Shintsha indlela obehave ngayo, ushintshe ipersonality yakhe, iyakuthanda ngenhliziyo yakhe yonke. Kodwa ifuna ushintshe indlela oyiyona. Manje mina okufanele ngikushintshe shuthi ukuthi fanele ngimuzwe kube yena umuntu ogcinayo. No, 50-50. Mengabe ethi Gabhesi namhlanje ngicela ukuthi umlaleli mase uyamphikisa la umphikisa khona but sekomphikiseni kwakho kuba ukuthi uthi hayi mina ezugabhisa angikwenzi 1 no 2 no 3 simply because kanje ungavela athi uthi hey fuseke yekela lo nto le yabo imbeke esithombeni ukuthi kungani ungayenzi kuyimanje kuthiwa ukhozi wena awukhozi ngani ngoba nosawoda ubabi lapha uqashe lophathi nendawo ubona nje mfowethu lonto iyona into yokuqala nje ukuthi umfana abe steady uqala nje ngendlela engibuka ngayo ngendlela engisabone ngayo abantu abenza lento ayishona ukuthi bonke emakhanda abo ngathi khonto encane nje buyi Baningi phela ushuthi abayidididi. inqwaba ngithi ngisho kona nami ufuna ngizongena kulelo bani Yini ekwenza mina ngakho umuzi wakithi angakhe ngize abantu manje umuzothi angiphotha into engakhotha ayabhalwe ngisho eBhayibhelini kwayiloko nje ungenza isilimo. Okay asidluleke ekukhotheni ngoba manje vela ukhothi kodwa bese ngisho izinto fethu like izinto as general ezenzekayo kwi relationship lalelanani nibonisane nakhona ungayitsheli ukuthi umnika imali kuphelile lapho nje awuke ngelinye ilanga umspoil umama ukuphuma uhambe nawe emall kuba wena nje osho ukuthi leya lenjari ngakufanele mama leya ngubi ngakufanele mama yabo ungabe ukuthi njalo wena umnikeza imali ekaliwe ukuthi ngiyale 1000 hamba uyothenga irice amazambane amafutha nani yabo ilonto phela singayifoni siku 2025 manje mfethu not 1996 yabona baba nazi ingubo zokulala ama night dress manje uvela ngicala bese ufuna ingubo zeyifebeke manje isifebe sakho uyazi ukuthi mfethu yazi mfethu ukuthi umuntu esifazane utshengisa wena ngenzela wena tshengisa uthando kwakwafethu into engangibuza ukuthi uchulisekile ngani wena bafu uchulisekile ngaye mina ngichulisekile ukuthi into engiyibukayo lona ngathi uyafeba sengiyafeba manje isiphi isizathu esenza ukuthi uyafeba ngineminyaka nginayo lezi izitayile ezintsha engaka seyiqhamuka manje kunefoni nawe thatha ifoni yakho ugooglishe kodwa ngingamkhulumeli uyifunda phi mama amafonini lapha ko YouTube kukhona bheka wena futhi ngagcina udlala Facebook angaze uyazi ngani yonke lento mina ngubuka urabish kulezo zinto ngoba ugcola umkhaya hayi so bafo uphindluse ke wena uyashintsha noma mfethu ingane ayihambi yekuba futhi mengashintshi ngempela ngihamba mfowethu engingakusho nje bafo ngizozama ukuthi ngiyilungise lezi zinto akhala ngazo ngoba ngiyamthanda uyena umuntu engifuna ukuthi ngiyenze naye izinto empilweni ngiphile naye kuba umama wami yeah and akuzona nezinto ezinzima mfethu ilapha nalapha because now uyasho umama ukuthi uperfect indlela yakho khona izinto ozenza perfect lo perfect akafuni ukuchaza ngikuza ukuthi ngabe ngiperfect ngakephi ukuze ngilungise ngakephi umuzi othi ngiperfect kodwa ziningi izinto ezixekwayo ngisho nje athi umnandi embedeni right kodwa phela kumele sibuye sifake ngaphezulu okunye okuhlukile yesiphila ngento efunakalayo wena kahle kahle nje mfethu umama wazi uthi kuwena
wena wazi ukuthi momnikeza imali yokuthi ahambe ayothenga ukudla waphinde wamhlaba uqedile. Awusenandaba-ke nezinye izinto-ke manje na ukuthi nawe uyaphila uwumuntu. Ufike nje endlini ukufike ney'mbali. Kunani lokho? KwekwaFabani. Ula ngempela. Cha kwekwaFabani. Akathi nje mfethu washe izitsha laphayana ugqoke mfethu mhlampe ubhince ithawula uyavuka ekuseni uziwashele izitsha athi yalibona seliphansi athi uyabheka uwena emva kwakhe. Athi sathi usuku ukuthi usemva kwakhe into isiphakathi kuyena ezwe sekuphakathi kuyena athi sathi uthi uphefumulela phezulu usumbambe ethaqa. Uyazazi zonke lezo zinto wena. So izama phela isikhathi siningi izinto zenziwa ngesikhathi. Isikhathi salonto masingekho kumele Sinini kuzalwe. mithathe eminyaka unalengane awukaze wakwayiphendula yabheka le Yonke yabheka le lonto uyayazi lona ukuthi ngeke phela mina ngimuntu osilisa ngami ngidalulana nekamero lami. Ibona laba ababudedengu kulezo zinto. Yabo. kodwa usithembisa ukushintsha mfethu. Hayi angithembisi mina Hawu, ngithembisa yena. Oh uthembisa yena. Mina izinto ngizenza naye nje. Ngiyamthembisa ukuthi ngizozama kodwa uma ezongenzela into eyodwa. Yorabisha wenze namhlanje uyawugcina. Ekhaya nginabantu engizalwa nabo nginabo umndeni uphelele. Kunabantu abadala ngaphezulu kwami. Yena mawuthi unenkinga abhekana nayo sibambisene. Akakhulumi nayo. Ezama ukumbonisa. Lento ukuthi angibizele abantu engingabazi ukube la bengifika mhlawumbe nabantu abami ngibatshela hayi akukhona into engayizwa kahle lapha bafowethu ngicela ukuthi ningisize ngoba lapha angithembi lutho. Yabo. Yeah. Hayi. Kuningi okungenzeka njengoba namanje lento le ngizwe ukuthi ayiyangicasula nje ukuthi njengomuntu okwaziyo ukwamukela ezinye izinto sengiyanika nje lesi sikhathi. Kodwa lento abeyenza kahle kahle manje umbheka. Asixolise ngaloko mfethu kungenzeka mhlawumbe ukuthi umama ngenxa yokuthi kuningi okusekhanda noma ethi uzama ukuhlala nawe phansi akhulume awumnikeza isikhathi uvele wabona kuyiyona ndlela engcono le. Yabona ke enye izinto leyo kumele ukwazi ukuthi hlala phansi nomuntu wakho khona uzokwazi ukuthi yini emhluphayo yini engamhluphi. Yabo. Yeah, simple. Hayi. Akazame na ukufocus endabeni yokuthi abe umuntu wesifazane. Engaloko ezongenzela into engingayitholi kahle la ngoba umuntu mesezokwenzela izinto nje wena ongayijwayele awusazi noma usethola abangani abasha abafe bani noma sekwenzakalani yabo. Yena ngazi ukuthi unkosikazi wami. Unkosikazi wami mesezongenzela izinto angitshela ukuthi uyithathe ko Facebook ko TikTok ngazi ngani. Yabo. Qedile mfowethu uyezwa sisi. Angizwe kahle. Uzwakela. Awumnikeza isikhashana ubafo mengalongi mntakama ungafosi. Phuma nje kanje. Ayela ukugolozela izinto engamdingi. Njengoba ukuthi unokuthi uyamkhuza yena kubo yena osewukuthi manje sekhuza. Ngoba mina mengimkhuza ngisuke ngibona ingozi elimaza uthando nangendlela akhuluma ngayo. Akazi nje iposition yakho ukuthi mina ngomuntu wesifazane kumele ngenze ukuthi ezinye izinto ngibuze phela ngoba umuzokwenza lento ayishoyo njengamanje le ya lezi ngubo zabo abayigqokayo kuthiwa zithatha indoda. Yabo mina leyo nto leyo ngijwayele ifebeni ukuthi hayi mayidayisa ngemzimba zenza lento mase eyiletha la endlini lento ngizothini. Hayi akangitshela ukuthi lento le ucabanga into kanje kuthiwa yenza ukuthi idayiswe endaweni ukuthi kuyazwakala. Kodwa mase ngizothi ngiyamfica endlini usenoshintsho yena hayi mina lokho ngikubuka njengengozi. Kumele ngibhekele umuzi wako ogabhiza. Ngeke ngikwazi ukumletha ekhaya umuntu owenza lento. Angimlungise manje sisela eThekwini. Okubalekile ukuthi uthe ubafu uzozama ukushintsha nosisi wathi uzozama ukulalela. Sekukubona ukuthi le relationship yabo izokwazi ukuthi iqhubeke phambili noma izophelela endleleni. I'm sure nawe uzumbukelwa lolu hlelo uyabona ukuthi le relationship izohamba noma ayindawo yini. Ezumbukeli nje nendlela abakhuluma ngayo wena ngiyazi ukuthi uyabuka uphinde futhi uthatha ama notes. Nibonile ke kulula kanjani? Hamba emgaqweni, hamba uye emall, fika uthola intombi uyishele, uyidrysele, mhlawumbe 3 months uyithatha uyifaka endlini. Umfazi wakho lowo. Ungafune ngikutshele yonke into. Umfazi wakho lowo uyomlobola ngazi nini. Kodwa imthatha umfaka endlini. Ungakhohlwa ukusubscribe, awulike,
uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Ufuna uku-advertise nathi, si-email ethi umjoloshow@gmail.com. Ufuna uMatifane afike as MC or DJ as a brand promoter, dlala matifane@gmail.com. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Peace out. Wathi sithi kanje lo Paul nenkinga kule nsuku. Peace out. Siyabonga.